Nginamkile ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye u-subscribe. Uma le video uyibuka ku-TikTok, ngicela ungifollowe bese uyangi-inboxa ucele inamba ka-WhatsApp. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho, ngegazi nokopha. Baningi ababuzile amaphupho ngegazi ngey'ndlela ezahlukahlukene, abanye-ke bebuza ngokopha. So, ngizokuhlanganisa nje konke ngikuchaze kube yinto eyodwa. Ungafike kwi-comment uzongibuza ukuthi-ke hawu igazi lisho ukuthini, ngoba la ngizochaza yonke into efaka igazi nokopha. Uma uphupha ukuthi uyopha, bengicela kube ukuthi u-subscribe-ile ngaphambi kokuthi uqhubeke ubuke le video ku-TikTok ungifollowe. Uma uphupha ukuthi uyopha isikhathi eside futhi awazi ukuthi kungani, kusho ukuthi-ke uzohlangabezana nesikhathi esinzima maduzane. Lokho kusho ukuthi kunobunzima nje obuzayo empilweni yakho okuzomele ubulindele obukade ungabulindele. Uma-ke ukhwehlela igazi uzosithola ulwa maduzane. Okusho ukuthi uma ukhwehlela iphushini igazi maduzane uzoyithola nje unengxabano nomuntu nje osondelene naye noma umuntu owumngani. Kodwa uma uhlanza igazi lokho kusho ukuthi uzoba nenhlahla uma ukuthi uyalihlanza. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu obuze ngegazi usephendulekile. Ngicela u-subscribe uma ungaka-subscribe, ungi-inbox-e ubuze phela umbuzo kwi-comment ukuze nawe ngizokwenza eyakho ividiyo ngiyifake ku-YouTube. Nisale kahle.